Kuthi bewazi ukuthi ungizwe kuthiwa u-spiritual gifted. Akusho mina ke kusho-ke uSiqiniseko Mvelase egeqa amagula ehlaziya ungizwe mchuno emchaza ukuthi-ke uwumuntu onjani. Uveze okujulile ngongizwe athi kuyimfihlakalo abantu abaningi-ke abakwazi ukubona. Bafowethu la kuSiqiniseko SA Media ke ngithe ngikuthathe ngikubeka njengoba kunjalo-ke uphinde-ke uyizwele khona la. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe-ke uphinde-ke ulike lama video-ke siphinde-ke sihlangana kwezinye engizokwenzela zona. Uthokozele-ke nanto udaba. Phela ungizwe weshaka. Ungizwa kuyena ungizwe nje. Ngoba nje umbono ungizwe enje anobuso ngathi yiselesele yabona. Ungizwe kugcineni kosuku lo muntu spiritually gifted yabona. Akayena umthandazi akasona futhi sangoma ngambona nje ebhayize yothwasa eshiya umsebenzi wokhosini yothwasa owezinye zezinto wayebhayize engazi na ukuthi wenzani. Lo muntu lona udaleliwe udalelwe nje ukubona izinto ungizwe uyayazi into esebenzayo. Nguphi nakuphi ungizwe uyayazi into esebenzayo. Lo nto le okwazi ukuthi kwasondela ungizwe kwasondela ungizwe kuwe. Okwazi ukuthi khona ipotential enkulu onayo futhi khona into esebenzayo especial ngawe. Waqhela futhi ungizwe okazi ukuthi seyiphelile itest kwakusekho lutho. Makhamba ungizwe ukuthi kufana nokuflathela kwengilozi kuwena cause into yakho nje isuke ngasekho futhi isuke ngasena kusasasa. Ungizwe lozo zinto uyazisenza ungizwe njengoko wenza kumgodi waqhela kumgodi uthema eqhelile umgodi washona phansi. Ayibangiphikisa ngempela sekuthwasa lapha ukhozi lasebabeka eminyango. Sasiku live wakho Mvelase bengiphikisa ukuthi hey ungizwe ingozi bomqaphela. Hayi kwathiwa hayi kahleni usithusa ngongizwe kade ungizwe ikhera yomuntu angayibulala ku10 a minute. 1 minute ayibulala straight. Umuntu onjalo komqaphela impela.